don't forget to subscribe and help the channel get to 150k subs. Welcome to our fans onto TV. It's the Nedbank Cup, Kaizer Chiefs 2, Orlando Pirates 1. I'm joined by Umakasi. Stibo uyaphila mfowethu. Ngiyaphila maphrana. Cela ungitshele uFavor Stibo. Naka mina uFavor. Mfeki bafana bafana. Okay ngiyabonga mfowethu. Cha wesithiba angizukushaya kakhulu. Ngikhala ngocoach wami. Coach wami khiphe uMakhawula lapha yana. Wakhipha uMakhopa. Nje amyeke abayeke uMakhopa benoMakhawula mfowethu. iChiefs basingena kaze kuzophela nini ku20 years isivele. Ngiyabonga Stibo mfowethu uphile yes. Ngithi nje congrats kuChiefs. Ngiyakhala kodwa ngepenalty. Ngiyakhala ngepenalty. Yamkwena yalomani yalentwana encane lo mfukeni mfowethu ngeke mfowethu le Chiefs uvele wayijaja nje ngoba iChiefs siyabonga mfowethu siyabonga iChiefs mfowethu akafunanga ukujaja kodwa ukhala ngocoach mfowethu yabo coach wethu siyamthanda usijabulisile kodwa yabona nje kwiCAF yala mfowethu amasabhakhe mfowethu akamnandi ngiyabonga Stibo bangidedela abanye mfowethu yeso danki mabhakhaniya danki my brother 15 seconds